sivala amehlo. Nkosi Jesu sesikunxusile ngokucula. Sisho yilona lo Nkosi esisholo ngomlomo wakhe ukuthi khuluma kimi, zambule kimi, ginqa itshe kimi. Nkosi Jesu sesizwile ukuthi umuntu ohlangane nawe uyasuka ahamba atshela abantu ayimemezela indaba, kungaba ngezenzo, kungaba ngokukhuluma, nangoma yisiphi isipho Nkosi umuntu omphesona ukuthi Nkosi akudumise ngaso, enze abantu babe ngabafundi bakho. Sesizwile ke Nkosi ukuthi sizile entabeni yaseSiyoni, size kuJesu Kristu uqobo lwakhe ongumlamleli. Somandla siyakhuleka ke ukuthi ube phakathi kwethu Nkosi, sizwe ukukhuluma kwakho, sizwe izwi lakho. Nkosi wadala konke okukhona ngezwi lakho, nezwi lakho uthena Nkosi linamandla, wathi libukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili. Wathi futhi Nkosi liphunzisa imbabala, lenza ukuthi Nkosi imbabala zikhiphe lezi zinto Nkosi ebekungakafika isikhathi sokuthi maziphume, kodwa ziphuma ngoba sekuzwakele izwi lakho. uNkulunkulu othona amandla, sengathi izwi lakho lingaveza izithelo ezimpilweni zethu, njengalokhu ushilo ukuthi alikubuyela kuwe lilambada lingakwenzanga konke olithume khona ukuthi likwenze. Thena ke Nkosi izwi lakho lephula imisedari yaseLebanoni. uNkulunkulu othona amandla, siyazi ukuthi phakathi kwethu kungenzeka ukuthi kunabantu ngaphakathi kwabo abanemisedari yaseLebanoni emilile, phakathi kwabo eqinile engenakusishulwa umuntu, kodwa izwi lakho Nkosi liyakwazi ukuthi liyaphule lisiphule leyo misedari. Sikhulekela khona lokho ke Nkosi ngoba uthena linamandla ukuthi uNkulunkulu othona amandla libhidlize zonke inqolobane zikaSathane, libhidlize izigodlo zikaSathane, ngoba uthena linamandla kunenkemba esikanhlangothi zombili, linamandla kunazo zonke izinkemba ezibukhali. uNkulunkulu othona amandla, lahlulela izizindlo zenhliziyo. Malise ke Nkosi yamakhosi lingumlilo ngoba linguwe wena Nkosi Jesu, ngumlilo oqothulayo. Uthe uze emhlabeni ukuphonsa umlilo, uthe ubufisa kangakanani ukuthi ngaso okhelwe. Wawakhwela ke Nkosi Jesu ngosuku lwePentecost. Nakulesi sikhathi Nkosi yamakhosi sesilizwa izwi lakho, siyacela ukuthi uwokhele umlilo wasezulwini. Wathi Nkosi yamakhosi uPetru esendlini kaKhoneliyo, lapho uPetru ekhuluma, wawehlisa umlilo Nkosi yamakhosi ngokukhuluma komntwana wakho. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu othona amandla, ngikhulekela ukuthi wehlisa umlilo sisakhuluma izwi lakho, sisalalele Nkosi ukukhuluma kwakho. Washo kanjalo uKhoneliyo, wathi usufikile Petru ukuthi sizozwa ukukhuluma kukaNkulunkulu. Sesihlangene kulesi sikhathi Nkosi ukuzozwa izwi lakho kungesilona izwi lomuntu. Nkosi yamakhosi ngicela wenze izwi lakho kuJeremiah 1:9. Uthena Nkosi ubeke amazwi akho emlonyeni kaJeremiah. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi amazwi akho uwabeke emlonyeni wami, ngoba amazwi akho aphilisayo. uNkulunkulu othongcwele, kungeyisimina ngedwa kodwa nakubona bonke Nkosi abazoma phambi kwabantwana bakho bezoshumayela izwi lakho, ukuthi Nkosi izwi lakho lihlale emlonyeni wabo, ukuze Nkosi kuphume lona liyinkemba esikanhlangothi zombili. Lenze lo msebenzi Nkosi olithumele ukuthi liwenze. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Isihloko ke eBhayibhelini lesiZulu sithi ukunaka okwaphezulu. Kodwa ke thina sizosithathela isihloko evesini sithi uma navuswa kanye noKristu. Lencwadi yayibhalelwa ibandla noma abazalwane baseKolose. Njengoba sesishilo ukuthi ke sizonikeza itheme noma isihloko ukuthi uma navuswa kanye noKristu. Uyizwa kahle le ndaba noma sivele sifunde uvesi 1 kuqala ukuze ngiqhubeke nawo kahle. Kuthiwa ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu,
lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Isihloko sethu ke noma indikimba sithi uma navuswa kanye noKristu. Lo uma kusho ukuthi kune condition lapho. Therefore ngakho ke kusho ukuthi kunento elindeleke kumuntu owavuswa kanye noKristu. Kusho ukuthi bekungenzeka kuleli bandla noma kulabazalwane baseKolose ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona abantu abangavuswanga kanye noKristu. Umbuzo uzothi bavuswa bekwenze njani? Bebelele noma bebefile? Yini isiphi isizathu sokuthi kuthiwe uma navuswa kanye noKristu? Umuntu ke mayelele uba sesimeni sokuthi kunezinto angaziboni nezinto angazizwa ngenxa yokuthi ulele, bese kubiza ukuthi noma kusho ukuthi lokho ingqondo yakhe ayikwazi uku-acta emsindweni okhona angawuzwa ngenxa yokuthi ulele, namehlo akhe akakwazi uku-acta ngalokho akubonayo ngoba uvale amehlo ulele. Umuntu mayelele into eyenzakalayo noma enye ezinto ezenzakalayo uyaphupha. Iphupho aliphuphayo akabi nayo icontrol kulona ngoba kusuke kunomoya othize osebenza kuyena, yena ngokwakhe ulele uyefana nje nomuntu ofileyo. Umuntu ofile ungamnyakazisa angeke akwenze lutho. Ungamthuka angeke akwenze lutho. Umuntu olele ungamthuka angeke akwenze lutho ngoba akakuzwa akakuboni ngenxa ukuthi ulele. So lana ke noma ngabe ulele nje uthongo noma ngabe ufile, kodwa indaba ithi uma navuswa kanye noKristu. Isihloko sethu ke leso. Ukulala ke lokhu okukhulunywa ngakho la kungukulala okungukufa, ngoba umuntu wayefile. Zimbili izinto kusukela kuAdam ezenza ukuthi umuntu aphile, mangaba kufe eyodwa yazo, empeleni eyodwa yazo mayike yafa automatically lenenye iyasuka kumuntu. Into yokuqala eyaphilisa uAdam uma ebunjiwe ngomhlabathi kwaba ukuthi uNkulunkulu akamphefumulele. Wayeseba umuntu ngumphefumulo ophilayo, kusho ukuthi wayengaphili, wayelele uAdam kuze kube ukuthi uNkulunkulu uyaphefumula kuyena. Okwesibili, uNkulunkulu wayesefaka izwi lakhe kumuntu. Wathi ungadla kuyona yonke imithi, kodwa ungadli emthini ophakathi nendawo noma umuthi wokwazi okuhle nokubi. Lo muthi lo okwazi okuhle nokubi nawo wawubekwe uNkulunkulu lapha. Nabantu abangakholwa abaphakathi kwethu babekwe uNkulunkulu, abazibekanga bona. Njengalo muthi okwazi okuhle nokubi ngabekwanga umunye umuntu, kodwa wawubekwe uNkulunkulu. Kodwa kwakubiza ukuthi izwi likaNkulunkulu lithe ungadli ke lo muthi. Nathi njengabantwana bakaNkulunkulu kunemithi yokwazi okuhle nokubi khona la ngaphandle. Kugcwele i-internet noma TV abasibonisa okuhle nokubi. Nezinye izinto ongayicabanga ezokuzokwazisa okuhle nokubi, kodwa uNkulunkulu uthe singazithinti lezo zinto.
Lezi zinto zombili ke zamphilisa umuntu. Ngoba kusona sodwa isinkwa esimphilisa umuntu kodwa nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Into ke eyabulala uAdam. Uthe uNkulunkulu mhlazane udla kulomuthi elithe izwi lami ungadli kuona. Iconsequence yalokho ukuthi uzofa nokufa. Nembala uAdam wadla kuleya muthi. Kwaba ngokufa kwakhe kwase kuyaphuma umoya ongcwele kaNkulunkulu kumuntu. Njalo umuntu ma ephambana nezwi likaNkulunkulu umoya ongcwele uyaphuma ngoba bazithola sebenqunu babembethe umoya ongcwele bembethe umoya kaNkulunkulu. Wayeseyasuka umoya ongcwele base beyazibona ukuthi kanti kahle kahle banqunu abagqokile. Ilezi zinto ke zimphilisayo umuntu yikho inkosi uJesu lapha kuJohn 3:5 ethi ngiqinisile ngithi kuwe esho kuNikodimo uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Amanzi ke ayisigezo amele izwi likaNkulunkulu. Bese umoya ngumoya ongcwele. Umuntu kuphila ngalezi zinto zombili ukuze ahlale kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngumoya. Izinto ezidaliwe emhlabeni ukuze zibe khona ziphile zidalwe ngezwi likaNkulunkulu. Yilezi zinto ke zombili noma yilokho okubili noma yilaba ababili abaphilisayo. Ngulizwi nomoya ongcwele. Bese ke uBaba uNkulunkulu noma uNkulunkulu Baba yena uthe isihlalo sakhe sobukhosi sisezulwini. Kodwa inkosi uJesu yakwazi ukuthi ibe khona emhlabeni. Okuwukuthi umuntu wayefile ngenxa yokulahlekelwa yizwi likaNkulunkulu. Umuntu uphinde futhi avuswe ekufeni ngezwi likaNkulunkulu abese esesamkela umoya ongcwele ukuze aphile. Umuntu ubulawa ukuthi ulahle izwi likaNkulunkulu. Umuntu uphiliswa ukuthi alamkele izwi likaNkulunkulu ngenkosi uJesu. Bese amkele futhi umoya ongcwele. Ngoba ukulamkela izwi engekho umoya ongcwele angeke umuntu lowo kumngenise ezulwini. Intombi eziwu5 ezazizula ezazinazo izibani. Isibani futhi siphinde sibe yizwi ngoba lapha kumaHubo 119 uverse number 11 sithola verse number 105 sithola ukuthi izwi liyisibani ezinyaweni zami. Okuwukuthi izwi likaNkulunkulu lesikhanyiselayo. Lezi intombi zazinalo izwi likaNkulunkulu, inkinga zayishoda ngamafutha. Makufika umyeni zasala ngaphandle. Zaba nenkinga. Yikho ke ngithi yilokho okubili noma yilabantu ababili abaphilisa umuntu. Izwi likaNkulunkulu nomoya ongcwele. Kusukela nje ekuqaleni umuntu olahlekelwe yilokho okubili noma yilaba abantu noma yilaba ababili ufile ehamba. Manje ke lasinde khona ukuthiwe uma navuswa kanye noKristu kusho ukuthi uma nilizwile izwi likaNkulunkulu nalamkela laphila ezimpilweni zenu namamkela nomoya ongcwele kunento ekumele niyiqaphele. Okuwukuthi lento uma ningayenzi inganenza ukuthi niphinde futhi niphambane nezwi likaNkulunkulu nilahlekelwe ukuphila okuphakade. Yini ke enza ukuthi ngithi yizwi elenza ukuthi umuntu aphile noma nguJesu owenza ukuthi umuntu aphile. Lapha kuJohn 1:1 kuthiwa yesilungu kuthiwa in the beginning was the word. Qaleni nje kwakhona izwi. And the word was with God.
elizwi lalikuNkulunkulu kuyena, and the word was God. Yabona uma ngabe njengoba ngikhuluma nje uzothi kukhulume mina kodwa futhi uzwe izwi lami. So uma uzwa izwi likaNkulunkulu usuke uzwa uNkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba izwi linguNkulunkulu, izwi liyinkosi uJesu. So uma umuntu amkela inkosi uJesu wamkela izwi likaNkulunkulu. Yikho lapha kuRoma 10:9 kuthiwa uma uvuma ngomlomo wakho, uyabona ukuthi uvuma ngani? Ngomlomo, ukuthi ukhipha ini? Izwi, ukuze usindiswe. Ngoba vele ukuphila kwenziwe ngezwi likaNkulunkulu, navuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukuze usindiswe. Bese uyakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Lokho kuzokwenza ukuthi ubonakale kuNkulunkulu njengomuntu olungileyo, ngoba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa. Angeke ukwazi. So ngesikhathi ukholwa uyalungisiswa, njengoAbrahama elithi iBhayibheli okuwubaba wabakholwayo, walungisiswa ngokukholwa. Yikho uNkulunkulu kube ngathi ezinye izinto azimnyakazisi kangako, kodwa into eminyakazisayo uNkulunkulu ngukholwa. Uyazi ungazivuma izono zakho uqede, kodwa uma ungakakholwa usesenkingeni, ngoba ukakamthokozisa uNkulunkulu. Abantu abaphiliswe inkosi uJesu sithola bephiliswa ngokukholwa. Iyona nje into ethokozisa uNkulunkulu leyo, ukuthi umuntu akholwe, and umuntu uvuma izono azishiye ngenxa yokukholwa. Uma ungakakholwa ngeke uzishiye izono zakho, kodwa uma uqale wakholwa, ukukholwa kwakho kuzokwenza ukuthi usondele enkosini. Laba abantu abasindiswa inkosi uJesu bakholwa ukuthi bazosinda mabe enkosini uJesu, basuka lapha kade bekhona bagijimela enkosini uJesu ngenxa bebesuswa ukholwa lapha kade besuka khona. Abasuswanga ukuthi sebevumile izono zabo, abasuswanga ukuthi sebengcwele, besuswe ukukholwa. Kodwa futhi lokukholwa masebefikile enkosini babe sebekhanyiselwa izwi likaNkulunkulu ukuthi okholwayo ubanjani. Sithena ke umuntu uhlukana noNkulunkulu ngenxa yokuphambana nezwi likaNkulunkulu. And uSathane mayefuna ukuzokhipha izwi likaNkulunkulu kumuntu, akafiki ebonisa ekwenza cace ukuthi lento afika nayo noma leli khekhe akulethela lona linopoison phakathi. Ufika eliveza lilihle, ngaphandle kuzobonakala kuyinto edlekayo ezomenza ukuthi umuntu abe right, futhi engamenza ukuthi umuntu naphambi kaNkulunkulu abe right. Ngoba mabetshela ukuthi hayi nizohlakanipha njengoNkulunkulu, ikuphi into eronge lapho umuntu umehlakanipha njengoNkulunkulu? Angani uNkulunkulu uthena usidalisa abe ngumfanekiso wakhe. Kusho ukuthi mase sifana naye sizobe sesifana naye kakhulu nabokuhlakanipha. Kanti uNkulunkulu ubesho ukuthi bekunenyoka lapha phansi ebizoletha ukuhlakanipha kwezwe kumuntu. Hayi ukuhlakanipha njengoNkulunkulu, kodwa uSathane ubezofaka ukuhlakanipha kwezwe. Lisitshela iBhayibheli ukuthi ngesikhathi zokugcina kuzoba nokuhlakanipha okukhulu. Lokuhlakanipha okukhulu kungokwalo kuNkulunkulu noma ngokwezwe. Kusukela kulo yamuthi ngesikhathi abantu beqhubeka bedla isono, kwanda ukuhlakanipha kwezwe, ngoba uSathane usuke ezulwini exoshiwe wezemhlabeni, uyazazi izinto zasezulwini, abese lethu ukuhlakanipha kwezwe. Ngikhule mina ngisazi ukuthi osociety bayamphika uNkulunkulu, bathi akekho.
bathi savele einkawini bathi kwaba neBig Bang kodwa sinamsila angazi savela kanjani einkawini singenamsila babona nje ukuthi ungazuthi kunama similarities ababonayo bavele ba-assume ukuthi hayi kusho ukuthi thina savele einkawini pho ayishintshe ingane ke inkawu zibe abantu ke uma kuthi kuhamba sashintsha nathi zona inkawu zazivele kuphi ingenxa ukuthi laba bantu abawoso science bathole lokho yakuhlakanipha ukuthi uNkulunkulu wathi nizokwazi okuhle nokubi la manidla lapha yana badle endaweni ekungafanele badle kuyona ukuze balezi zinto kunencwadi ke kaEnoch mayichaza yona ithi also science bafundiswa iscience ngamademoni nabesifazane ukwenza ubucwebe noma ukwenza ama makeup bakufundiswa ngamademoni isho kanjalo lencwadi ukuthi kuyiqiniso yini noma cha angazi kodwa engikwaziyo ukuthi ukuhlakanipha lokhu okwakutholakala kulesi sihlahla noma kulomuthi kungukuhlakanipha kwezwe akusikhona ukuhlakanipha kukaNkulunkulu ukuhlakanipha kufike noSathane yikho ke sekugcwele ukuhlakanipha ngakumuzi obheka abantu abahlakaniphile ezweni abahlakaniphile nje impela aba-inventa izinto babazalwane bayakholwa kukambalwa ukuthi umzalwane angaveza into nakhona uma ivezwa umzalwane yinto ezoba usizo engazususa umuntu ebukhoneni bukaNkulunkulu uma ivele ngomzalwane ngoba uNkulunkulu angeke aveze izinto ezizokwenza ukuthi umzalwane awe cha kodwa lezi zinto eziningi kangaka noma TV laba bakhona noma screening yakholwa ukuthi lencwadi kaEnoch iqinisile mayithi amademoni abafundisa lezi zinto ngoba umuzwa abantu abathi bake babona inkosi uJesu ezulwini noma babona isigogo bakhuluma ngama screen umuntu emhlabeni wayibone phi indaba ye-screen kodwa amademoni ayayazi indaba yema-screen engikholwa ukuthi lezi zinto eziningi ezinoma screen nani zi-inventwe amademoni noma abantu kodwa bethole from the beginning information ethola kumademoni noma ethole ukuhlakanipha okungaveli kuNkulunkulu yikho uNkulunkulu wathi manidla la nizokwazi okuhle nokubi bakwazi lokwazi kwabo ikhona ukubasusa kuNkulunkulu uma ubheka izwe ligijimisa kakhulu ukuhlakanipha ngesikhathi ligijimisa ukuhlakanipha kwalelizwe kuze kuthiwa khona ama-bookworm ambalwa kabi ama-bible worm ambalwa kabi ama-prayer worms makuthiwa uyiworm lomuntu iworm idla lento ehlala kuyona kusho ukuthi ngamanye amazwi makuthiwa umuntu i-bookworm bathi udla incwadi mzalwane uyalidla yini iBhayibheli wena noma ugijimisa okwasezweni yabona uma ugijimisa okwasezweni uzokuthola ukuhlakanipha kwezwe I guarantee you and ukuhlakanipha kwezwe I can guarantee you ukuthi kuzokukhipha endleleni kaNkulunkulu yikho la sithola ukuthi kuthiwa ke uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu and ngithe eqaleni umuntu uvuswa ngezwi abesamkela umoya ongcwele lapha kumahubo 107 uverse 20 uthi wathuma izwi lakhe labaphilisa yabona izwi likaNkulunkulu eliphilisayo bese lithi labakhipha emathuneni kusho ukuthi sasifile ngenxa ukuthi izwi likaNkulunkulu belingekho kumuntu athi uNkulunkulu lapha kuJoshua amazwi alesi siprofeto akangasuka emlonyeni wakho khona uyakuhlahlamilisa indlela yakho ngoba yabona mayesemlonyeni wakho kusho ukuthi udla wona kodwa uma ungawadli ngeke abe semlonyeni wakho yabona into oyidlayo ngisho netest yakhona ngisho ngathi usuyigwinyile kodwa i-taste izohlala ikhona emlonyeni wakho kuzonuka lento oyidlile
mzalwane udlane. Lapha kuMateyu 6:33 ithi inkosi uJesu, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu, number 1. Umbuso kaNkulunkulu. Uzothola kanjani umbuso kaNkulunkulu ungawazi na? Uma ungalifundi izwi likaNkulunkulu ngeke uwazi umbuso kaNkulunkulu ukuthi uhamba kanjani. Ngoba awukho ezulwini. uNkulunkulu wehlisa izwi lakhe ukuze siwazi umbuso kaNkulunkulu. Yabona lezi zinto ezisho izwi elithi masizenze. Ingoba impilo yasezulwini injalo. Akubulawana ezulwini. Akuphingwa ezulwini. Akukho ifebe ezulwini. Abekho abantu ababhemayo nabaphuzayo ezulwini bephuza utshwala bedakwa. Abekho abantu abaxabana nabafazi babo namadoda abo ezulwini. Ezulwini nje kugcwele uthando nje. Akukho kuxabana. Uma uzobheka ama guidelines noma izwi likaNkulunkulu lisitshela impilo yasezulwini. Lento lena yenzeka kubangani bakaDaniel. Bazithola bekwelinye izwe lapho kungekho khona izwi likaNkulunkulu, kodwa bona bahamba nalo ngoba babedla lona lihlala kubo izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi bebesazi ukuthi noma sila kodwa izwe lethu lisezulwini. Kwathi makuthiwa nasi isithombe isithixo esenziwe makukhala icilongo ngamanokhothama khona. Babe sebeyabheka bona ukuthi yabona ke manje umthetho wasezulwini la uKristu ekhona usuyaphambana nomthetho wala sikhona emhlabeni. Manje sekusibiza ukuthi sikhetheke manje. Ithi inkosi uJesu ningekhonza amakhosi amabili ngoba nizozonda enye nithande enye. Manje ngoba bona inhliziyo zabo zasisezulwini bebheke phezulu, kwabenza ukuthi badele kwenyama. Bathi okay, umoya wethu usitshela ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi ungakhothamela esinye isithombe. Kodwa futhi lo kaSathane umoya osemhlabeni ngoba nalesi sithixo basenze ngokuhlakanipha komhlaba. Yikho ngithi lokhu kuhlakanipha kwasezweni kuyamsusa umuntu endleleni kaNkulunkulu. Lokuhlakanipha kwabenza ukuthi bakwazi ukwakha isithixo. Kwabenza ukuthi benza amacebo ukuthi makwenziwe isithixo ukuze kucushwe labantwana bakaNkulunkulu. Ukuhlakanipha kwasezweni ke lokho. Ukuhlakanipha kwasezweni kuzokunikeza wena umntwana kaNkulunkulu itrap. And ayithi trap isifikile wena ububhizi ufuna kwaphezulu. Kuthi kwenzeka zonke izinto emaceleni wena ubhizi ufuna kwaphezulu. Lokho kuzokusiza ukuthi uSathane ngamungi kuwe izwi likaNkulunkulu ngoba makusuka izwi likaNkulunkulu kusuke ukuphila kuwe, uzofa nokufa ukufa lokho okwangaphakade. Ithi inkosi uJesu ke funani uNkulunkulu nokulunga kwakhe. Ukulunga kukaNkulunkulu ngeke ukwazi ngaphandle kokuthi ufunde izwi, ngaphandle kokuthi ukhuleke ngoba naleli izwi liyilo nje uma engekho umoya kaNkulunkulu uzoliphambanisa wenza izinto ezirong ubuhamba nezwi. NjengabaFarisi babeliphethe iBhayibheli kodwa beliphethe benjalo babeyongena esihlokweni nalo. Mhlambe lapho bekhona esihlokweni mhlambe basha baliphethe alibasizi. Ngeke likusize izwi likaNkulunkulu ngaphandle kokuthi ube nomoya ongcwele, kodwa futhi kumele ulamkele ukuze kungene umoya ongcwele. Kuyahambisana lokho. Lamkele njengomntwana lingene kuwe. Yabona uma lamkela njengomntwana ulamkele kahle. Ungalamkeli ngendlela yokuba mdala nokuhlakanipha kwezwe. Ngoba umuntu osekhulile usenokuhlakanipha kwezwe kanti umntwana
yikho inkosi uJesu ithi umbuso wezulu ungabanjalo umntwana wamkela noma yini oyishoyo sasize sidla inhlabathi ngoba sizwe kuthiwa nje inempilo inhlabathi asibuzi lutho ukuthi inempilo kanjani ngobani asikakakuthola ukuhlakanipha kwezwe sengathi umntwana kaNkuluNkulu angangena ebuntwaneni ukuze lamkele kahle izwi likaNkuluNkulu noma selifunda la aqhubeke nokulamkela kahle izwi likaNkuluNkulu ngoba sifuna nokulunga kukaNkuluNkulu uNkulunkulu sezulwini sizokuthola ukulunga kukaNkuluNkulu ngoba sifune okwaphezulu uma singakufuni okwaphezulu sizoba nenkinga sizolahlekelwa izwi likaNkuluNkulu kancane kancane ngesikhathi ungafuni okwaphezulu seqala manje okunaka okwaphezulu kuyehla kancane kancane ngesikhathi kwehla uSathane uyangena kancane kancane uzofika ngenkohliso ngento nje ongeke uyibambe kalula uAdam noEva noma ngithi uEva wathi mayikhuluma inyonga akubangalula kuyena ukunderstand ukuthi manje sengiphambana nezwi likaNkuluNkulu phela manje ngoba futhi uSathane ube ngazi ukuthi uhamba kuyo uline ukuthi ukhuluma ngendaba yokudla uqala ngezwi elikhulunywa uNkulunkulu uqala futhi ngokuconfirma ukuthi ngempela lokho engikwaziyo mina kuyikho yini bese zo eda amanga amanga ayabulala kodwa manga bungenaye umoya wokuhlukanisa umoya kaNkuluNkulu uzowamkela amanga uma ungenaye umoya wobuntwana uzokwamkela namanga amanga ayabulala uma ungafunisisi okwaphezulu lapho uKristu ekhona angithi kuthiwa uma navuswa ngesikhathi uvuka uvuswa kanye naye yikho phela uKristu wafa angithi thina besifile semathuneni yabona uAbrahama ngesikhathi kuthunjwe uLoti uAbrahama akazange akhulekele uLoti ngoba uAbrahama wayesazi ukuthi uLoti kufanele akhulule ngokuthi yena uAbrahama azidele ayolwa nalabo bantu abathumbe uLoti bese uLoti uyakhululwa inhloso kaAbrahama yokulwa nalabo bantu ukuthi inkinga laba bantu bathumbe uLoti umzalwane wakhe so uAbrahama umazi njengomuntu wakhe owenzalo yakhe lo ekufanele baphilisane kahle naye noma ngabe sebehlukene akasho uAbrahama ukuthi lona akangibuzana nokungibuza ukuthi afuna isiluleko kimi ukuthi angaya kuphi kodwa wahamba waya la khona uLoti nenkosi uJesu ke isuke ezulwini yaza ekufeni lapho bekukhona thina ngoba besifile bekufanele izosithatha ekufeni yikho bekufanele ife ngoba besifile izosilanda endaweni ekade sikuyona angithi iMahubo 7 verse 20 wathuma izwi lakhe number 1 wabakhulula wabakhipha emathuneni kusho ukuthi umuntu ozomkhipha ethuneni elapha emgodini kufanele wena uqala ungene akwazi ukumkhipha ungangenanga yenza kanjalo ke inkosi uJesu yangena ethuneni ukuthi izokhipha mina nawe umbuzo ukuthi usuphumile yini uvusiwe yini izimpawu zomuntu ovusiwe evuswe kanye noKristu engavuswanga nezinye izinto hayi umuntu ovuswe nomfundisi wakhe hayi umuntu ovuswe nebandla lakhe sikhuluma la ngomuntu ovuswe kanye noKristu into yenzayo ufuna ukwaphezulu ngoba i-citizenship yakhe isimbeke ezulwini ngoba lo avuswe naye usezulwini lo muntu uhlezi kuye ithi inkosi uJesu hlalani kimi
nami kini kusho ukuthi thina masihlale kuye ezulwini siyofuna izinto zasezulwini noma ngabe sidla uma ngenza isibonelo nje uma ngathiwa uthenga umuzi kwelinye izwe kanti nomuzi la into ozoyenza usalungiselela ukuya kuloya muzi usuqalile waba ne-citizenship yakhona kanti futhi usenayo i-citizenship yala lo umuzi ohlala kuwona i-maintenance yakhona kuzoba nje ukuthi as long as ukwazi ukuphila awuzukwenza ama-renovations azokwenza ukuthi unqunywe abantu nani kodwa uzokwenzela nje ukuthi as long as ngiphila la i-renovation ozoyenza eyala uyakhona ngoba uyazi ngiyashiya vele la so i-mentality yakho isila uyakhona ayikho la emhlabeni. Abantu kabazalwana abaningi bathi bavuswe kanye noKristu sengizophetha kodwa inkinga yabo abakaqali ukufuna kwaphezulu basafuna okwala emhlabeni basafuna udumo umuntu omunye azicwecwe yafaka amazinyo egolide ulifakela uma kungesikhona ukuthi ufuna ukubona alungise inwele zakhe uzilungiselana uma kungesikhona ukuthi ufuna ukubona umuntu athi uNkulunkulu emdale kahle waba nefika enhle bese azozimpintsha ngempahla ukuze simbone ukwenzelani lokho uma kungesilolo ukuthi fanele unconywe ube nodumo kusho ukuthi usafuna ukwasezweni abanye bazi bathi besenkonzweni impela bedumisa bafake izingubo ezibampintshayo bese zithi ukuthi lapha yana kube ngazi ukuthi amamamidi labantu kodwa bayadumisa bayakholwa kodwa basafuna izinto zezwe abanye besilisa abanye bahamba balingisizwe batebhisile ibhluku elila engqini abanye bazimpintshe ngamabhluku abantu besilisa ubona ifika yakhe lo muntu uthume kanjani namabhluku abo ashaye ithweni fanele sibone izitho zabo phela kanti uNkulunkulu akathokozeli imilenzi yomuntu ngoba ngisho noma ngabe ibhluku ngiyawushaya lapha egcineni ke mali kupintsha sesibone izitho zakho noma ngowesilisa noma ngowesifazane umuntu wesilisa ugunda ikhathi azilungisa umuntu azitrime azenze zonke izinto lezi ukwenzelana uma ngesikhona ufuna ukubukwa uzobukwa ubani ukwenzela ukubukwa uNkulunkulu yilokho noma ukwenzela ukubukwa abantu uNkulunkulu uma ekwenze waba yilento akwenze waba yiyona kusho ukuthi wanelisekile uNkulunkulu ngendlela akwenze yona so uma wena uzilungisa uzishintsha kusho ukuthi wenzela abantu ufuna okwasemhlabeni akakaqala ukufuna okwaphezulu angisho ukuthi asingabi presentable cha ngichaza ukuthi mina ukwenza izinto ngoba ufuna udumo lwabantu ngeke kukusize ngoba usafuna okwasemhlabeni unabantu abayizigwili ngisho umuntu lo noma ngayeka namhlanje ukusebenza banamashezi ngendlela ukuthi umuntu uyoba nemali azoyofa kodwa uyazi benze njani bayasebenza laba abantu abanjalo abalali ngobani bafuna udumo lwasemhlabeni abantu besimame bawuspend ama-hours ey'bukweni beyigcwala ngoba befuna udumo lwasemhlabeni umuntu wesilisa ahambe efuna iy'ntombi ukuze kuthiwe uyisoka usafuna izinto zasemhlabeni ahamba umuntu wesilisa mhlawumbe omunye akakashada ubheke iy'ntombi ezinhle la ebandleni ukuze kuthi uSibani uyambona umkakhe ukuthi muhle kanjani abantu ngisho sebesenkonzweni i-mentality yezwe yokufuna izinto zezwe ayikakasuki omunye mhlawumbe ukupropose insizwa athi mayebuka bonke akuyona itype yami ngoba usaba abantu ukuthi bazothini mabengibona ngama nalomuntu ngoba usabheke izinto ngokwendlela yezwe yena ubuka ukuthi abantu bazothini akabuka ukuthi uNkulunkulu uthini kumina
Izinto ke lezi ezenza ukuthi umuntu zimdonsele phansi ngoba ufuna izinto zezwe, ufuna ukubukwa, ufuna udumo lwezwe, ufuna iapproval yabantu ukuthi mayisegqokile nje lento abantu bambuka ukuthi unjani. Owesifazane bamshayela amakhwela ajatshuliswe yilokho ukuthi hayi shuthi namhlanje yabona ke namhlanje bengishayela amakhwela kangaka nje, hayi cha impela ngibambe ngakho. Kanti usufuna okwasezweni, usubuyela ekufeni, usubuyela phansi. Kanti izwi likaNkulunkulu maliphila kuwe, izwi likaNkulunkulu akusona sodwa isike simphilisa umuntu. Umuntu uphiliswa nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova, Mateyu 4:4. Uma ngabe amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu noma kukhona amazwi angakaphili kuwena noma angaphili kuwena, kusho ukuthi awuphili. Izwi likaNkulunkulu eliphilisayo. Nina seniphilisiwe ngezwi engilikhulume kini, kusho inkosi uJesu lapha kuJohn 6. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyaphilisa. Ngakho ke kumele sifune okwaphezulu. Yabona ke into makuthiwa uyayifuna, uyifuna ngoba ingekho noma ngoba ungayiboni, kodwa futhi uyifuna ngoba uyayazi ivalue yayo. So eyiphi wena le value oyivaluisha kangaka enza ukuthi ufune lento oyifuna kangaka? Yini le oyifuna kangako? Lento oyifunayo ichaza indlela o-evaluate ngayo lento ukuze uyifune. Inkosi uJesu izilinganise ngomuntu owafumana ingcebo entsimini. Wabona ivalue kule nsimi ngendlela yokuthi wabona ukuthi angathengisa ngayo yonke into anayo ngenxa le value aseyibonile, ukuze athenge le nsimu ibe ngeyakhe ngoba uthole ivalue lapha. Uma uvuswe kanye noKristu uzoyithola ivalue yombuso kaNkulunkulu, bese ushiya izinto zomhlaba. Lezi zinto zigcwele kangaka engqondweni yakho zinakile, uyabalisa nasebusuku ulali kahle ukuthi nokuthi uma ngingaba nokuthi, uma ngenza ukuthi, buka nje lokho sengibanjwe yilokho nalokho, uyabalisa uma ngabe nje buzokuneliswa nje ivalue yokwasezulwini. Kuthi lokho komhlaba kidlula. Ithini ivalue yakho? Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngoba yilapho lo ovukile ekhona. Wena uvuke kanjani ungekho la ekhona? Kusho ukuthi uvukile. Uma ungekho ezulwini wena njengamanje, kusho ukuthi uvukile usafile. Kusho ukuthi wafikele ubala ukuthi ezofika la ethuneni ezokuthatha. Mhlawumbe uvukile waphinde futhi wafa. Usofuka esibili. Uma ufuna ukuhlala uphila ngaso sonke isikhathi, funa okwaphezulu. Asithandaze. Labathengile siyezwa ukukhuluma kwakho. Siyezwa Nkosi ukuthi uhlose ukuthi ingqondo zethu zigcwale wena, kube khona wena phakathi kwethu. Uzokwazi Nkosi ukuthi usithume usisebenzise, size sikwazi Nkosi ukuthi senze izizwe zonke zibe ngabafundi bakho. uNkulunkulu othona amandla, siyabonga ngokwizwi lakho. Siyabonga Nkosi ukuthi liyasiza, liyasiqinisa, lisikhombisa indlela ezulwini, ngoba wena Nkosi Jesu ungulizwi kaNkulunkulu. Futhi akekho oza kubaba ngaphandle kwakho, ngoba uyindlela neqiniso nokuphila. Ukuphila kunguwe. Uma umuntu enezwi lakho unawe, uma enawe unokuphila, enokuphila kungaphakade kusezulwini kutholakala kuwe Nkosi Jesu, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uBaba. Sisiza ke Nkosi yamakhosi ukuthi noma zikhona izinto zalomhlaba, Nkosi
nemisebenzi esiyenzayo siyenzele ukuphila ngoba izwi lakho lisho kanjalo ukuthi umuntu uyakudla izithukuthuku zakhe ngoba waqalekiswa umhlaba ngenxa yokuthi umuntu engalilalelanga izwi lakho. Siyakhuleka ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi usize sikwazi ukuthi inkosi sibone ukuthi simelwe ukuthi sibuswe izwi lakho ngaphakathi kwethu ngoba Nkosi izwi lakho yilona eliphilisayo. Kodwa igama nje lomuntu igama elivela kuSathane liyabulala. Sisize ke uNkulunkulu othona amandla ukuthi siyibambe lento ingcebo siyiphathe Nkosi nangawo lo mzimba Nkosi oyibumba ukuze uNkulunkulu othona amandla masiphethe ingcebo yasezulwini yokuphila kungaphakade kuzosenza ukuthi ingcebo yasemhlabeni siyishaye indiva sizokuzokwenza ukuthi silangazelele ukuthi inkosi sithole yasezulwini lapho kungekho khona isela nenundo. Kuzokwenza ukuthi inkosi sikwazi ukupha abampofu ngenxa ukuthi sizibekelela ingcebo yasezulwini. Senzele umusa ke uNkulunkulu othona amandla ukuthi inkosi sifunisise ukuphila okungaphakade ngoba usithembisile ukuthi uma sikufuna ngeinhliziyo zethu sonke siyakufumana wena uyakufunyanwa yithi bese wena ube nguNkulunkulu thina sibe unguNkulunkulu wethu thina sibe ngabantu bakho sibe ngabantwana bakho sibe izimvu zedlelo lakho useluse usezulwini ngoba Nkosi yamakhosi uma Nkosi thina sifuna kwasezulwini sizoba sezulwini useluse sisezulwini kodwa futhi inkosi uJesu ubusazi ukuthi emhlabeni ukhona wena kithi ngoba uthe masihlale kuwe sibe sezulwini nawe uhlale kithi njengoba sisela emhlabeni. Nkosi yamakhosi sisizeke ukuthi inkosi ukuphila kwethu silangazelele ikhaya elihle ikhaya elizayo ikhaya elinokuphila kungaphakade singabe sisafa ngoba ofile Nkosi uhleze kumnyameni ukuphila akukho kuye ukuphila kutholakala kuwe amazwi okuphila akuwe. Siyabonga ke Nkosi uJesu ngamazwi osiwakhulumele kithi ngiyacela ke Nkosi ukuthi ubusise ilona lo Nkosi yamakhosi okhona phakathi kwethu ubusise noEmihle Nkosi esazoshiya Nkosi yamakhosi kule branch esazoya kufunda eBloemfontein menzele umusa uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi umgcine umlondoloze ugcine nabazalwane bethu bonke uNkulunkulu othona amandla babe ukukhanya lapho bekhona ngenxa yezwi lakho elihlala Nkosi kubo Nkosi yamakhosi bakwazi ukumemezela ukuthi ozani ukuthi Nkosi nibone basho bathi ozani nibone lo ongikhombise konke engikwaziyo ngami ongitshele konke. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi uhambele Nkosi ngisho nezivakashi zethu ezikhona namhlanje ukuthi zibuyele Nkosi lapho zivela khona zibuye zinomlilo wasezulwini zibuye uNkulunkulu othoyingcwele zingafani nasekuqaleni. Ngicela wenze umsebenzi uNkulunkulu othona amandla ebandleni lakho Nkosi Jesu walifela Nkosi yamakhosi weze emhlabeni weza Nkosi emathuneni wangena emathunjini omhlaba ukuze uzosikhipha emathunjini omhlaba. Siyabonga Nkosi Jesu siyabonga msindisi wethu singabonga sithini siyabonga uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa ukuba ilona lokholwa yiyo angabhubhi kodwa benokuphila kungaphakade. Siyabonga Nkosi Jesu sisize njengalokhu ke Mose wayephakamisa inyoka ehlane sisize Nkosi ukuthi sikuphakamise nangeimpilo zethu sikuphakamise Nkosi emakhayeni ethu noma kuneyinselelo sisize nasemsebenzini yethu nasemphakathini esikuyona esiphila kuyona sisize Nkosi yamakhosi ukuthi siliphakamise igama lakho sikuphakamise Nkosi yamakhosi uMose wakuphakamise sehlane nathi Nkosi sinamahlane ethu sisize ukuthi noma sibhekene naliphi ihlane kodwa sikuphakamise igama lakho noma sibhekene nayiphi noDaniel bazithola besehlane liyiBhabhele kodwa baliphakamise igama lakho. Sisize Nkosi usipha umoya wakho ongcwele ukuthi Nkosi ibandla lakho ligcwale lo moya lize liphakamise igama lakho nanoma phi lapho lihamba khona kuze ukuthi inkosi ilona lo phakathi kwethu noma imaphi ikuphi lapho enyathela khona ngenxa yezwi lakho abeseyizuzile leyo ndawo ayizuze emzini wakhe ayizuze emphakathini azuze Nkosi emsebenzini abantu babuyele kuwe basindiswe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.